South Africa sanibingelela kuphi nakuphi la nikhona. Nibingelela uMduduzi ngokwamkhwanazi Sibongo. Sivela kwinhlangano ebizwa ngokuthi Ithuleleni Organisation. Isihloko namhlanje ke sibikela ngaphansi kwaso isihloko esithi-ke abantu bayagula. Ngizonicela nje South Africa nakubalandeli benhlangano Ithuleleni kulolu daba lanamhlanje. Ngizocela nje sisukumeni singagcini kuphela ngokubabaza nokukhomenta but kube khona esikwenzayo okukhombisa ukuthi udaba esingalo nathi siyafisa ukuthi sikubone kwenzeka umehluko. Singakhombi uhulumeni wesifica ngendlela uhulumeni wakwethu. Abantu base South Africa akusasona isikhathi sokuthi sihlale sidedle sibheke uhulumeni. Mhlambe kulula mhlambe laba basuke behola ke bona imali mhlambe yeqolo neyoguga ngoba basuke bazi bona ukuthi ekupheleni kwenyanga vele uhulumeni uzobakhokhela. Bangalinda uhulumeni basebelinda imali yabo but kulezi inkinga ezithinta thina personal ezithintayo uma amandla ekhona sisukume sibambele thina asisukumeni South Africa. Udaba esize ngalo namhlanje kunosisi ngapha osuka ngapha ngithi indawo zangapha ngokomangozi Jozini bazosho kodwa unesimo sokuthi ubolelwe isihlathi. Sibola kanjani naye isihlathi engathi waye esibhedlela kodwa uzochaza. Njengoba ngithi nje ngiyanicela ukuthi asingagcini ngokukhomenta, ngicela ukuthi kube khona esingakwenza ukuze usisi ezokwazi ukuthi abuyele esimeni naye afane nabantu bonke. Isimo esangaphansi kwaso ngiyazi abaningi sizobathusa uma ngabe sekufika isikhathi sokuthi akanivezele usisi. Kodwa nje ngicela kube yilokho ukuthi uma uqala nje ungena uzibuye le episode namhlanje senzayo. Siyacela ukuthi ke ubuke kube khona umehluko ozowenza. Letha lo nokuthi ke mhlawumbe niwasenda ama likes or ama subscriber but ke empilweni eyasisi akube khona esikwenzayo esingashintsha ngayo impilo yakhe ibuyele esimeni afane nabantu bonke. Dadewethu kunjani ma? Ngiyaphila. Siyakubikela mina ngumduduzi igama ubani usisi? NoSimangele Mboni. Kephi ma? Mbazwane. Mbazwane. Lingane yebo. Kusiphi isigodi? Emntaninkosi. Mntaninkosi? Yebo. Okay, dadewethu ufikile kathule namhlanje usuze wafika kade sasiloko sixhumana nawe nodadewenu besibikela ngodaba lapho. Ngicela ke mhlambe ke usichazele kanye nabantu abaleli Ithuleleni kanye neSouth Africa yonke ukuthi ke ukhala ngani dadewethu. Ngiyanibingelela. Ngikhala igama lami nguSimangele Mboni ngisuka le eMbazwane. Nginenkinga la ehlathini. Futhi nje kwabe sekuyisikhathi eside. Kwave sengaqala ngathi kuyithumba like okay futhi esibhedlela bangihlinza. Emva Usiphi esibhedlela? Osengaqala banginakuze osindisweni. Sesekusuka osindisweni ngaye Nkosi Albert. Futhi ngilokho ngihamba ke isibhedlela Nkosi Albert ngilokho ngiyehla ngenyuka usizo angitholanga. Futhi ngagcina ngaze ngadika ibala nami ngahlala phansi. Ngayeka. Futhi kuyimanje nami kade nginokuzinyeza phambilini kade ngigqoka mengihamba kubantu ngoba ngeke ngihambe nginje ngifaka iwave ngisitheze ngala ehlathini. Futhi after that ngoba kwafika iCovid njengoba nakho ngifaka isifonyo ngeke ngikwazi ukuhamba emphakathini ngivesane ngivile ngoba abantu bangicase ngiyacaseka nasebantwini. Okay. Kodwa ngafaka ini kwaba khona isolution esengifake ngifaka isifonyo njengoba ngifaka isifonyo. Okay saswami ungadina nje mhlambe ngithe ngibuza esibhedlela mhlambe waphazamiseka because ngifisa usithathe usibeke ukuthi kusuka phi kwenzakalani uze ube kulesi simo okusona njengamanje. Futhi esibhedlela ngihamba ngesibhedlela osindisweni esibhedlela babengakangikhathi kanje ngisavuvukela. Ithumba. Nje kuqomba ihlathi. Okay. Sikhukhumele. Futhi esibhedlela osindisweni bangisika. Uma bengisika udokotela futhi bangitransfera eAlbert. eAlbert futhi nje vela nganginje sengidepression vele. Futhi ke enginakuze eNkosi Albert. eNkosi Albert futhi ngilokho ngihamba belokho bethi ngizohanjiswa ngijike theatre. La ngifika khona. Kuthiwa lo patient le siyabuya. Lokho ngihambe ngehle ngenyuka udokotela bengibhukhela ngibuye ngihambe ngesibhedlela sami emseleni ethi udokotela ngihamba ngebhasi athi udokotela ngizobe ngedate ethize ngibuye ngihamba ngibuye wathi egcineni kwathi ayi sizokunika ama-aquas wazi ukuthi angazogcoba bazokwazi bangiseke la esinqeni bazama ukuthi bangipheshe la
ngihambe. Usizo ngigcine ngingatholanga ngoba ngaze ngadika ibala, ngaze ngahlala nami. Sengilokhu ngihlala ngoba ngiselokhu nginje, ngoba nangakuthi sisi hayi sikhona la ngicabangela khona ongakwazi ukuthi uthole usizo, uthole ukuthi usizakale. Okay siswami. Mina udaba bese bengilandisile ngalo nawe izolo ufika usuka le emakhaya siyaxoxa. Yebo. But ngifisa ukuthi nomuntu osemakhaya olalele nozobuka udaba lwakho al-understand aliqonde ukuthi kwakusuka la yini eyaqala ithi kuphethe yavela kanjani lento nodokotela lapho ukuthi uze uyosindisweni wawuyihambele wena udokotela wathi uphethwe yini aze asike lapho ukuthi wasika. Nje kwayivelela bhuti sengathi mhlawumbe noma ngabe umdlavuza ngoba bangi-check-a amagazi. Uthola ukuthi bathatha isicubu ukuthi mhlawumbe ngabe ngiphethwe umdlavuzo noma ngiphethwe yi-cancer. Bathola ukuthi hayi lutho, angiphathwanga umdlavuza, angiphathwanga yi-cancer. Osindisweni bangisika into eyaphumayo kwaphuma okusigaxa ongaka kuze kuveke ikhebezi leli. Kwaphuma into eyisigaxa esingaka okuney'nunu. Shuthi-ke bathi esindisweni bayathatha bangitransfera kuphi eNkosi Albert. Mengifika eNkosi Albert kuthiwa ngizosikwa inakhuzane ilokhu isicubu. Yebo, ngikwazi ukuthi banginakho ikhona-ke la sekungqingetshe khona kungasenzeki. Bekuyimuphi unyaka ubekusika esindisweni? Ade bengakangisiki bathi bazongisika. La bekusika la esihlathini bekuyimuphi unyaka? Yazi angisakhumbuli kodwa nje ifayela lami likhona ekhaya ngaze la ko-20 bani. I-COVID ifike Hayi i-COVID vele ifike vele sengikanje. Usuvele wasikwa? Vele sengivele ngasikwa ngayekelwa kanje. Ngizama ukubala lokho nalokuthi kusuka kwi-COVID mhlawumbe ukuhlehla before kufika i-COVID uma ucabanga kwakuyiminyaka emingaki bese-ke emva kwalokho siphinde siwe kwi-COVID size ngala ukuze sizobona ukuthi usuphile nale condition isikhathi esingakanani. Mhlawumbe 8 la ko-13 la ko-13. Uhamba unje? Nginje. Sekuyisikhathi nje impela side. Umphakathi ngasendaweni ekhaya bayangazi sebengi-understand umphakathi ngapho bangisho ngithi ekhaya bangi-understand ngoba ekhaya ngiyakwazi ukuthi ngivule. Uma ngihamba ebantwini njengoba ngenze kanje ngoba ngiyacwaseka vele. Ngikwazi ukuthi ngithathe isifonyo ngisifake la. Unazo ingane? Yebo nginazo. Zinjani ingane mayibona uma wazeka? Babe ngidabukela kodwa sekugcina ulaze bajwayela isimo sami. Siyabonga ukuthi umphakathi uyakusupport wasendaweni ngabe sengathi nabo sebeyakuxwasa. Siyakubonga ukuthi sebe-understanda bakwazi ukuthi basympathize nawe. Ifayili yakho njengamanje ingaphi eChief Albert noma ingaphi osindisweni noma isesibhedlela lengakini? Ifayili ingaphi ekhaya ngasekhaya eMbazwane. Nakubuhlungu? Eklinikhi. Kuyaba buhlungu. Udla kanjani ma? Ngidla ngapha eceleni. Uma uphuza amanzi? Ngiyawaphuza amanzi ayagwenyeka. Awaphumla? Kuyaphumela ngapha. Avela vuza? Kuyaphumela ngala eceleni. South Africa ngazi awubavezele siswami le condition ekuphethe. Yebo. Abantu babona ukuthi isimo esinjani nje sesikhuluma ngaso South Africa. Hence ngeke ngasho ngiqala ukuthi ngiyacela ukuthi South Africa uma sibuka lesi simo singabuki sibabaze nokukhomenta kuphela sishiye kanjalo ngoba inkinga ekhona kulezinto zokubuka into bese siyakhomenta sigcina sifana nokuyenza ukuthi ke ube umnqakiswana njengebhola ke leli tennis eliphoswa ngapha nangapha no netball kanti ke ithini efuneka sisukume sithathe initiative mangabe sibone ukuthi singakwazi ukuthi siwenze umehluko kuleso simo esuke sisibuka singalokho sithi baphost banibani isente nesente olifakayo nawe olifakayo nami engilifakayo lingakwazi ukuthi masiwu10 alisafani nesente lethu elinesisindo lapho uma amasente se100 awafani namasente awu10 se100 esekhona isisinda suke sesenza lapho ukuthi sangawenza umehluko ukuze sikwazi ukuthi nathi sishintshe impilo zabantu singaze ukuthi siyobhekela osibanibani ngoba uma ukuthi labo bantu esizobabhekela kubona bengenawo unembeza noma mhlawumbe inhliziyo yokuzwelana nokulula isandla kwabampofu kusho ukuthi lo muntu ngeke sikwazi ukwenza umehluko sogcina sibuka nje kanje nathi ingabikho into ethiwa sayenze empilweni zabantu
Yikho nje ngithi ngiyacela ukuthi-ke asingagcini ngokukhomenta, asishare le video, silicele usizo, nala sishare khona, sishare with the purpose ukuthi nakhona sicela abantu ukuthi abeze bazolekelela nangomuntu wesimame, kakhulukazi nje naye imbokodo esiyodwa nje South Africa siyonke, ukuthi-ke lesi simo enisibonayo kuthini okunokuphawula. Dadewethu, naba abantu bakaThuleleni la abakulethe khona odadweni ukuthi bacela mhlawumbe ukuthi bacabanga ukuthi ungalithola mhlawumbe usizo ngala kakuthina. Thina asinalo usizo, kuphela sinethuba lokuthi nje sikumukele ngezandla ezimhlophe, sibe nawe kanje, bese-ke siyalicela usizo kubantu be-South Africa. Ngicela ukhulume nabo ma uzicelele usizo. Yebo. Ungakhuluma sisi? Ngiyanibingelela. Nami ngisuka kaMhlabeni nginoSimangele kwaMngoni eMntana Nkosi. Nami ngizoyicelela usizo ngoba ngibona nje kwenzeka kanje, nami into engayazi ukuthi kwaqhamuka kanjani ngapha esihlathini, ekubeni ngisemusha, nami ngisafuna ukuthi ngisenekusasa ukuthi ngenze something, njengoba nginey'ngane nje nami. Iy'ngane nami zingifisela ukuthi umama ngelinye ilanga sengibona umama ephila. Nami ngokunyezeka kwami nje mengihamba ngihambe ngigqoke ngihlale ngifake imask. Kodwa uNkulunkulu engemuhle, nami ngiyacela ukuthi ngicela ukuthi usizo uma lukhona, kubonakala ukuthi ngelinye ilanga nami ngifana nabo bonke abantu njengoba ngalimala nje kanje nginje. Siyazi i-background on the side of i-hospital ukuthi-ke kwakuyini kahle kahle abayithola access ukuthi imphethe, nanokuthi yini mhlawumbe abayenza ukuthi bamyekele isikhathi eside kangaka evuleke kangaka, asazi kuleso simo angithi yabo. But-ke okwethu ngoba sekufike kanje, ake sisuke njengamanje sibheke phambili, singabe sisabheke emuva ukuthi ubani engakwenzanga ukuthi engakwenzanga ukuthi. Sicela ukuthi nje kuphela sithole isisombululo, usisi akwazi ukuthi-ke alapheke uma engakwazi ukulapheka, njengoba esho ukuthi kuthiwa kufuneka kusikakale-ke isicubu la kufuneka sisikwe khona. Ukuthi asisikwa nganika sonke lesi sikhathi naye nje ukuthi usazowadika ibala, udika ibala ngoba mhlawumbe naye ebona ukuthi akukho okwenzakalayo, kanti mhlawumbe nabo banazi iy'mpendulo zabo abangakwazi ukuthi bazisho. Ngiyacela-ke South Africa nakulabo abangaba namandla, ake bazifake ecathulweni nje zakho sisi, ngisho ngabe libe lodwa nje iminute ukuthi bangakwazi nibona ukuphila impilo kanje bahambe. Nala behleli khona mhlawumbe semsebenzini, uvula ividiyo kasisi bese uyazimajina ukuthi kuwena nama-colleagues akho ngabe isimo sinjani. Mhlawumbe usetheksini, ungabe etheksini unjani uma ungagibela mhlawumbe kanje. Ungabe mhlawumbe usesikoleni, ungabe abafundi bangakuthitha kanjani uma ungavela unje. Yikho-ke ngithi ngiyacela ukuthi konke esikwenzayo asiqhamuke nesolution ezokwazi ukuthi i-assiste udadewethu isimo sakhe sibuyele empilweni. Ngithanda lokho engikubonayo nami kuyangithusa, kungithuse ndizolo ngikubona ngakuze bese angitshela ukuthi usisi uyoboyelwa isihlathi. Ngayitshela mhlawumbe ukuthi into encane, but ngithemba sengikubona izolo nami kwangithusa, yabo. But-ke nakho-ke sethu asinivezele South Africa nisibone isimo, yini-ke esingayenza ukulekelela usisi ukuze impilo yakhe ikwazi ukuthi ishintshe ibuyele esimeni njengabantu bonke. Dadewethu, inamba yakho yocingo uma kukhona abafisa ukukuthinta mhlawumbe bangakuthola ma? Nayo. Ungayibiza yazi ngekhanda ma? Yebo. Ungayibiza dadewethu? 079 079 9. 079 Yebo, 9 futhi. 9 74 74 32 32 89. 89. Yebo. Awuyiphinde dadewethu? 079 Yebo. 9 Yebo. 74 Yebo. 32 Yebo. 89. Yebo. Bazothola bani? Usimama Mngoni. Simangele Mngoni. Yebo ma. Angazi South Africa, angazi izwe siphila kulona esikhathini samanje. Sibona izinto ezisethusayo nezisixakayo uma ngabe sizibona, but-ke yini esizoyenza thina nefuneka siyenze ukwazi ukuthi lezo zinto esizibonayo sikwazi ukuthi senze umehluko kuzona. Nangokuthi dadewethu sefikile, angithandi futhi kulokhu ngenza i-interview iba yinde kakhulu naye.
ngingazi ke kuyena khona okusafuna ukusho sokusalayo Ha. angizwa Cha. okay uhamba nodadewabo ke la okuyibona ke asho ukuthi abazothuleleni yebo balana ke eThekwini yena ke kuyibona abamceleke mhlambe naye sizoke sizwe sisukuphawula kwakho ukuthi ke uthini namhlanje angakwazi ukukuphawula kulesi simo sikadadewabo angeke ke ngithini because useshilo sisi ukuthi amanzi mayewaphuza ayaphuma ngala angeke ngizothi akaphuza amanzi just ukuthi anikhombise usizo abhekene nalo but nje ngokwengqondo nawe uyakubona lokho ukuthi kwenzakalani isimo esikanjani yikho ngiyibuza ngithi nawe ngikubuze ekhaya ukuthi ungakwazi nokuphila unje amandla mangabe khona neziphathimandla siyacela zenze umehluko empilweni kasisi akwazi naye ukuthi usesaphile ngoba kusangenzeka kuyashiya ukuthi khona isicube efuneka sisikwe ukuze kuzokwazi ukuthi kuphesheke lapha kubhlungu ifoni sazingazifuni mina nawe lapha ekhaya sasiqeda nje umoya isifoni ubona ukuthi ngathi ngizobulawa ngawo lento angithi yabo uma usifakile but ke cabanga iCovid iyaphela nini kusanomuntu njengamanje osaphila ngesifonyo hayi ngoba ethanda ngoba ezama ukuthi afihle isimo abheke naso ukuze angezokwazi ukucwaseka ukuze naye akwazi ukukhipha isifonyo aphile njengabantu bonke sicela usizo South Africa le nto ngicela ukuyibeka ezithebeni zenu le ukuthi singakwazi ukwenza umehluko sisodwa nje sisukume sime singacontributor ngisho singahamba kuma private hospital sithole quotation yakho ukuthi ithini ukumenza lesimo afuna basenze ukuthi avaleke la sibone ngeke sikwazi nokuthi stress lo ma South Africa usesakwazi ukuthi alunge but inamba yakhe ke usisi useyishilo kulabo abangafisa mhlawumbe ukulekelela ababona ukuthi bangakwazi ukwenza umehluko siyacela ke bamthinte nathi ke bangasithinta but ke bangadini mohlaba basithole enqweni alikazi lo valo icingela kathuleni hlayela on ukuthi just ukuthi uma sibhiza sikwazi mhlawumbe ukuthi sibambe incingo but ke uma sesinesikhathi siyakwazi laba basuke senama inboxes sikwazi ukubaphendula noma singeke siniphendule nonke ngobuningi benu ngesikhathi because nibaningi kakhulu ekushayo ke shawa yona i-airtime ngoba because ama-call noma ngiwabona ama-miss call esuke khona ngisuke ngingakwazi ukuthi ngibuyele kona the only thing esiba nayo idatha kule phone yakathuleni i-airtime kube isuke ikhona ngabe ngiyakwazi ukuthi ngibuyele kuma-calls asuke kwazile ukuthi ngiwabona kunama-miss call kanje but ke umuntu mayefonile angangena ngale kuthina kuma-inboxes asende but sizokwazi ukuthi simphendule mase sinesikhathi esihleli phansi ilokho nje dadewethu sengivala nje elakho lokugcina ma ongafisa ukulibeka lithindi Ayi ekugcina nami ngifisa ukuthi ngathi ngathola usizo ukusizakala nami kubuyele esimeni sami nami ngifana njenga bonke abantu yebo yebo ngajabula nje Nkosi yami ukuthi ngigcine ngithola usizo yebo yebo ngoba sekuyisikhathi impela isikhathi eside ngikanje yebo no siyabonga sisi ukuzivakashela kathuleni uNkulunkulu ke simkhonza akahluleki dadewethu yabo uNkulunkulu akahluleki angeke futhi asithwese imithwalo singakwazi ukuthi sibe namandla okuyithwala uyena osaziyo nesisindo zemithwalo ayibeke emahlombe ethu namandla amamasele esinawo ukuthi uyakwazi ukuthi lo uzokwazi ukukuthwala angeke uNkulunkulu akusiyekelele kanje ma uzolunga sisi yebo ngiyabonga South Africa naloko sizile kadadewethu siyanicela ngane zakwethu siyanicela nje nilekelele sizoba naye kudadewabo mhlambe ke sizwe nawe ukuphefumula ukuthi uthini siyabonga kwamanje dadewethu kunjani ma Ngiyaphila. siyaphila sizoba negama Mina nguGoodness wakambuyazi embazwane kaMhlabe yamlingana esigodini saseMntanenkosi. anisangiphatheli nomdumbulo Hayi uzowuthola usazowuthola ulayisha imoto. hawu namadumbe Hayi nazi nizakathuleleli hayi besingazi ukuthi uyakwazi. umdumbulo Yebo. ningiphathele umdumbulo nami ngidumbuze la kuyadliwa la iyawudla umdumbulo insizwe leshuthi Hayi uzowuthola. awu siyabonga Yebo. sisiwami uwena obhala uthuleleni Yebo bhuti. nangu sesizowafika malana losuku laze lafika lo suku Nami ngijabula kabi ukuthi luze lufike kwanami kade ngihlezi ngibuka lona ke mina ngiyayibuka ke indaba ngoba ngiyayithanda izinto zasemhlabeni kuyibuka. Shuthi kwathi ngelinye ilanga ngahlala ngabona uma wakhe efikele la emsebenzini la sithungela khona eMansele.
ngathi kuye wabalisa nje ngokuthi ngoba sengaze ngamthathela usisi ingane yakhe ngathi ayizohlala lapha kumina ikwazi mhlawumbe ukuthola amatoho because zilokho zithi zine-stress zifuna ngisho uyibulala because zicabanga noma wazi. Ngathi mina kugogo ikhona izindlela engingamsiza ngayo uSimanga kodwa kuqhamuka ukuthi ngiyesaba ukuthi ngivele ngiqhamuke sengimtshela lolu daba. Wathi ugogo hayi kulungile akanankinga uzofika amtshele nangempela ngahlala phansi ngithatha inamba athuleleni ngambhalela base bayangiphendula. Yebo ngoba usisi senesikhathi mina ngicanti ngangisafunda u9 noma u10 mhlawumbe uneminyaka ezala ko18 imphethe lento. Wanathi sasiqale samsaba endaweni kodwa sagcina sesimjwayela nje ukuthi usiso kanjani vele ukanje. Yebo. Yebo. No, siyabonga nesisi ukukhombisa ubuntu ngomunye umuntu wesimame. Obubona nawe usiza abheke nalo but-ke nawe bese uyathinteka. Ukwazi na ukuthi-ke mhlawumbe ungabona ukuthi ungalibheka ngaphi usizo. But-ke thina njengothuleleni akukho esinakho esandleni. Siyasithembe nje uNkulunkulu njengoba sefikile namanje usizo lakhe. Silibeka phambi kwaNkulunkulu. Yebo. Ukuthi-ke uNkulunkulu ongeke umdala azabe kanje. Ongeze ukuba nayo impendulo wona. Sasibiyela nje kuyena thathe over uNkulunkulu bese siyahlehla thina. Bese siyekela yena enzeke imiracle yakhe. Ngoba siyabelieve ukuthi uNkulunkulu khona asangakwenza empilweni yakho sisi. Hayi kuzoba kanjalo. Wayengamdalanga nje uNkulunkulu. Akakathathe isiboko uNkulunkulu ambheke esambumba aphinde futhi ambheke njengamanje. Esimthandaza kuNkulunkulu bathi indlebe yakhe ayilithundu uyezwa. Ilokho nje siyabonga kakhulu dadewethu siyabonga. Sithembe ukuthi nathi sizohlala nawe la kathuleni silinde sibheke. Hayi sizohlala silinde ngoba abanye bebethi ngiyaphapha lento ngeke izenze ngisho ngathi ngiyaye ngiyibuke mina lento iyenzeka. Kuthe noma seba nezingqinamba zokuthi imali akayitholi ukugibela. Hey ngivele ngakhala ngempela ngathi uyayibona lento adishuwa abantu ukuthi ngiyaphapha yiyo le. Kodwa ke wagcina esekukhonile ukuthi bamboleke ukuthi agibele ke akuze azafike lana. Sometimes uma ungafika nabantu abanye abanegative ngeke uye ndawo. Yabo noJesu ngeke azaqhubeka ashumayele kube kwahindi nakabantu ngoba phela babekhona abahedini isikhathi sabo Jesu. Babengakholwa nje babehlala emikhoneni laphana benza abakwenzayo bethi kwenzani uyaphapha lo yabo. But waqhubeka ilivangeli alishumayela namanje likhona sisalikhuluma ukuthi siyaphila. Sikhona salikhuluma. Ukuba wasaba yena uJesu ukwenza lokho ungaba likho. So ke nathi njengoba sikhona even nathi njengothweleni ngithi yabo sinabo abasithukayo benza ukuthi nokuthi but-ke imoto kube engayisho imoto uma yakhiwa ukube yayazi ukuthi iyojahwa izinja zabe ziyikhonkothe yayingeke ivume ukufaka amasondo ezokuthi hayi ngiyeke nje yabo. But imoto iyaphikela phambili. Ayimi ngezimali asesuke ziyikhonkotha nempilo yomuntu injalo. Uma uphokele phambili phokopela nje phambili. Kuba kanjalo futhi ngoba ngisho nabanye bebethi lento iyatrenda ngathi mina lento ayitrendi futhi lento awukhona ukuyikesha apha lapha uthothi usuyiposta kwi-status ukuze abantu bekubone bekuhleke awukhona uma ufuna ukuyibona leli uhlelo uyayungene kuyo straight ifoni ugooglishe ukuthole ku-YouTube noma ku-TV kodwa awuveli nje ukuthole noma kanjani. Abantu phela ilokho abakucabangayo ngithi yabo abantu sebazi amaphatha amafoni basebenza ngendlela abasebenza ngayo. Thina sasungula inhlangano ethweleni ngoba kuwukuthi sifuna ukulekelela abantu ikwazi ukushintsha impilo zabantu. Okuthi-ke ikhona phela ukuthi-ke amandla noxhasa sinalo ngendlela esifisa ukwenza ngayo kube amandla sinawo ungabe sikude. Yabo ungabe mhlawumbe sesikwenzile kuyabonakala. Ngoba okwamanje sifana nomuntu abakha olwandle nge-teaspoon. Hayi kodwa kuyabonakala baningi nibasiza abasenkingeni nekasisi kwabanye isuka incane lekasisi abanye isuka inkulu ngempela inkinga ngeke ngiyibone nibasiza abanye abantu. But nje siyamthemba uNkulunkulu. Ngoba ngeke sime la kuba akekho. Nakho siyaqhubeka siyaphokopela. Nabantu bayeza ngobuningi babo sediswa ngithi ungaphike nabantu abazi bona amafoni abo ukuthi basuke benzani bafuna ukuhlekisa ngabantu thina sila ukuzolekela abantu. Yes sizomfaka kusisi kuma social network platforms ethu ibona abo YouTube lapho
la nawe wasibona khona Yebo. nako TikTok ngoba simcela usizo. Yebo. Enginethemba futhi ukuthi uNkulunkulu uzolenza icebo ngathi. Hayi, ngathi lingaphumelela. Khona bazobona nabanye. uNkulunkulu Ukuthi nazi ingilosi akuhlali. zakhe ayibekile lapha ezizolibona udaba ukuthi asizazi but zizovela Yebo. ezizovela ithinte ukuthi awu wasithuma uNkulunkulu nawo uthi umsebenzi esawulethele ezweni bazovela. So ke mawuzophika neingilosi ke zikaSathane zikaLucifer ungagcina ungayanga phambili. Yebo. Ilokho nje siyabonga kakhulu dadewethu. Uthe lapha eMansela uyathunga Ngiyathunga ngiyadayisela khona. uthungani dayisa umsebenzi wakho la sesibatshela abantu ukuthi wenzani. Oh, ngidayisa amaphinifa, ngithunga amaphinifa, ingubo nemvunulo. Malini amaphinifa 150 stock. usezogana lo baba uzoyombesa lo baba malini. Ngajabula mayafika azongichaza. Ishiya inamba yocingo ukuthi bakuthola kephi igama yonke into bashiyele ma. Oh, inamba yithi 0736890221. Goodness Mthembu Iphinde ngiyazi. iphinde Ithi 0736890221. South Africa siyacela nimsupport yakho dadewethu kulabo abayombesa nayo sinto kuyambeswa nje nawo oyohambisa whatever kuthiwa yini whatever lokho enikwenzayo angithi yabo. Yebo, udinga nje umsebenzi wezandla. Support usisi ngane zakwethu ukhombisa ubuntu naye nathi ke sicela support akwazi naye ukuthi alekele buka nje kodwa thatha ngisho ingane yakho usisi wayiletha la kuyena futhi idla ngisho kuyena konke into sesingahluleka ukumsupporta nje ukuyothenga iphinifa nje iphinifa useshile inamba ugoodness angithi Yebo. support South Africa South Africa. Ngiyajabula kakhulu South Africa ingisupport. No siyabonga dadewethu. Yebo. Siyacela South Africa amathuba omsebenzi awasekho funa sisukume siyibambele ukuze sikwazi ukuphila. South Africa ilokho ke nalo udaba lika sesenizwile nayibona indlela limele ngayo la ukuthi isimo sakhe sinjani. Siyacela ukuthi ke uNkulunkulu akavusa abakhe abathumile emhlabeni abakhona abazobona la basukume bami ukuthi thina nale simlona iside likaNkulunkulu sizokwazi ukuthi senze kwenzeke. Ilokho nje ngane zakwethu siyabonga. Ave sinithanda. Sale kahle emakhaya. Siyathokoza ma.